ngibone izinyembezi zami zigobhoza ngikubona uzikisela ngezinqa zakho. Wangethembisa Dlangamandla ukuthi uyodla amandla ami ngize ngikwazi ukuba umuntu. Namhlanje ngisazabona ngibona ikusasa lami. Ngicabanga iValentine eyangena enhliziyweni yavula inhliziyo yami. Ngicela uvule inhliziyo yakho nami ngizongena. Ngibayesaba ngithi Valentine yami. Ngicabanga uziqhenya uyintokazi ugqoke isigege sakho uzivezela izinqa zakho. Ushikila kugcwala amabhongo namhlanje alikho bhongo eliyogcwala ngoba sowuvele wavulela mina. Ngizokuxoxela isitori ngomama wakho abaningi babengazi. Bahlangana nobaba wakho bavusa ikusasa elihle. Azange kube i-divorce kwaba uyisofa silahlane. Uyolahlwa ngobani? Ngoba uyolahlwa uThixo wakho kodwa ebekulahlele emendweni. Lo mendo wakho uyoba uneValentine. Ngikhumbula usemncane uphebeza iziziba. Uziphebeza ngezinyawo ulalele izinyosi zikhuluma. Ulalele izinyoni zikhuluma zidla izimbali nezithelo. Uyimbali eqhakazayo, uyimbali evunile kodwa namhlanje nosozaba usofa silahlane. Sofa silahlane wakhe kodwa uzocabanga ngivulile inhliziyo yakho ngangena ngaphakathi ngoba yingcokama ngibheka izisibuka. Namhlanje ngisazabuka ngizwa uluthando. Noluthando. Namhlanje ngisazabuka ungafaza ibaleni uba naloyo musa, lo musa oqhamuka ngaphathi enhlizweni ngithi Valentine yami. Wakhumbula mhla ka-14 nami ngiyoba nginoluthando. Ngiyobe ngibukisisa ikusasa lami ubuka ikusasa lakho. Ubuzokhumbula ukuthi nosofa silahlane ngoba sofa silahlane ngiyayisaba i-divorce ngoba ngomali. Ukuproposa ngiyokuproposa ngihlangane nenhliziyo yami ngihlangane nenhliziyo yakho. Ngithe uyibhele elihle liyakhuluma. Likhuluma nawe mntolo kodwa ngingokwenze njani unquma noma nami ngincuma. Ngoba kunquma insizwa enhle. Ngithi usetha poetry uqhamuka eXhaphelimandende.